Mbukeli we-DIT Live Media, we-DIT Live Media. Siyabuya-ke manje, sibuya ne-artist elidala lakhona la ibhulwa. Abaningi bena libabalaziyo eminyakeni eminingi. Njengamanje ngizocela ukuthi ubhuti abingelele asho ukuthi ubani, i-stage name nokuthi uphuma. Hayi sibingelele ku-DIT, hayi ukwanele Ngcobo lo okhulumayo u-KGS elase stage noma imbongi yesimanje. Sibonge kakhulu. Sacela ukubuza bhuti, i-performance yakho la ngaphakathi beyinjani usuku namhlanje? Hayi yona hayi ibe right impela i-performance, angisolutho mfethu. Sibonge kakhulu, uyayincoma i-performance yakhe ukuthi ibe kahle usuku namhlanje. Ubhuti ubekade eperforma lapha i-rap lapha ngaphakathi. Kodwa siye simbone engaperform i-rap ngelinye ilanga. Sacela ukubuza ibuphi lobo bunye ubuciko njengoba esho ukuthi uyimbongi yesimanje. Ngingasho ukuthi hayi inkondlo engibuye ngivele ngayo futhi. Usho njalo uthi inkondla buyavele ngayo. Siyamazi kakhulu kwiBhulwa Poetry Station eyibiza ngembongi yesimanje yodumo. Sicela ukubuza ukuthi kungenzeka ngelanga estage simbone high inkondlo eyimbongi yesimanje yodumo noma mhlambe sewayeka wangena ngala kulomkhakha waka hip hop. Hayi ngeke, hayi imbongi yesimanje isakhona mfethu, kusaphushwa nje futhi kakhulu. Usangayibona estage futhi. Sibonge kakhulu. Ubhuti utholakala lapha enkundleni zokuxhumana. Ukwanele KGS Ngcobo. Sibonge kakhulu. Ni subscribe ku video yethu, ku channel yethu DIT Live Media. Siyabonga.